Sawubona Thoko. Yebo James, kunjani? Cha ngiyaphila. Ufike kahle impela ke Thoko. Emva kokuziphatha kahle kwami phela iminyaka eyilishumi, ngiphathele indaba ezimnandi kakhulu ke njengamanje. Kusasa ngiyaphuma kule ndawo le emnyama. Mana James, kumele sikhulume, ngicela sikhulume mina nawe. Hawu. Kanakho nje siyakhuluma njengamanje, ufuna kuphi kanti ukukhuluma? James, iminyaka eyishumi mide kakhulu, mina ngiqhubelekile nempilo yami. Yebo wena ungazungijwayela kabi wena. Lalela la. Kusasa lokho kusayo. Ngifuna umali lo mfana lo, yezwa? Otherwise mina ngizofika ngembulala ingalo sami izandla. James, ngithola uthando la. Yebo wena uthando lani leyo nto leyo. Lalela la wena Thoko ungowami, isithando sami wena, ngiyangizwa? Ngakho ke yonke into yakho ingeyami. James, kodwa yini wena Thoko man? Lalela la. Wena uyisithandwa sami, yezwa? Ngakho kusasa lokho kusayo ngiyabuya. Ngiyashada James, sasa bazolobola abantu. Thina indaba zokushada wena.